South Africa sanibona, ngiyabingelela. Uthuleleni nibingelelayo igama ngumduduzi ngwakamkhwanazi. Bafethu sivela kwenhlangano ebizwa ngokuthi ithuleleni. Namhlanje ke ngize ngodaba bafethu ke olubuhlungu nolucasulayo nolucikayo. Ngumuntu obuya phikisana kakhulu nalezi zinto ezithiwa ama-trust account nama-curatorship. La khona kucreate-wa inhloso yokuthi uma kune-curator noma kune-trustee, uma kunomuntu olimale esibhedlela noma mhlawumbe ingane noma yashayiswa imoto, bese-ke inkantolo iyikhipha isinqumo sokuthi-ke ngoba mhlawumbe ulimele waphazamiseka ekhanda makuwumuntu omdala, akekho fit enough ukuthi angakwazi ukudecide ukuthi aziphathele izimali zakhe. So-ke kwase kucreate-wa leso sikhwama-ke ngenhloso yenkantolo ukuthi ikuvikele umnini mali. Nengane ngokunjalo-ke uma ishayiswe imoto, uma kuphuma imali bese kuphuma isinqumo sokuthi enkantolo imali zayo ayihambe ziyongena kwi-trust account. Inhloso eyenza ukuthi mina Thuleleni ngibuye ngingahambisani nalezi zinto ezinjengalezo, it is because abanye babameli sebezisebenzisa ngendlela e-wrong nezuzisa bona necindezela loyo osuke kuyena mnini wemali. Kuningi-ke amakhesi siwavezile niyawazi abanye benu. Ngisazophinda futhi ngibe vocal kakhulu ngabantu aba-abuser lento yama-trust account nama-curatorship. Kunesisho-ke sesiZulu esiye sithi utshani obulele buvuswa ngomlilo. Esinye sithi ifa lewula lithi lidliwa isihlakaniphi. Ziningi nje izisho. Namhlanje bafethu udaba esingalo la singomama umntwana wakhe washayiswa imoto, weseyanzelwa umntwana isicelo sesinxephezelo ka-Road Accident Fund. Kwaze kwafika la khona umntwana-ke ekhokhelwa imali uma ngingaphosisi yayi-1.2 million. Kodwa-ke ngoba nginayo umama la umntwana uzosho yena. Mali-ke yomntwana iphumile, yaphumela-ke na kumama njengomama womntwana. Shuthi-ke baba nenhlanhla noma mhlambe lowo mmeli wenza ubudedengu yena ukuthi-ke angacela inkantolo ukuthi i-create lesi sikhwama leso kuvikela imali yengane. Sikhuluma namhlanje nje imali yengane ayikho yonke. Imali umama-ke uyisebenzisile ngokuluthwa umuntu wesilisa obethu uyamthanda bathandana naye. Basebenzisa imali yengane 1.2 million wonke. Sikhuluma njengoba sihleli la, awukho ngisho indibilisha. Ngiyacela-ke nawe usondele sizolekela la ngodadewethu ukuthi kukhona nokusangamsiza kule nkinga ekhona. Dadewethu-ke ucela ukuthi-ke singamvezi ebusweni negama ke zokulisho. Kodwa yena uyalicela usizo. Ukhona kudadewethu. Sawubona sisi. Yebo sanibona. Ngiyaphila mina unjani? Ngiyaphila nami. Ngicela ungasabi nje sisi. Yebo. Yabona umuntu wesimame nomuntu wesilisa uma benza uthando kuze kugcine kuvela ungiyosha ekhaya. Yebo. Ahamba wesilisa abhekele owesimama asale nesisu silokhu sikhula kuyoze kufike inyanga ezo-9 la kusekufuneka kukhululeke khona. Ekukhululekeni kwakhe akakhululeki kamnandi. Bathi ukuteta kumnandi kubuhlungu kuney'nhlungu zakhona. Lezo zinhlungu mama ngizama ukwakha isithombe sokuthi lento osubhekene nayo uwedwa manje kuyona, kufanele uyifese futhi uma ufuna ukudluleka nokuthi uyinqobe. Angisho ukuthi ziveze kuthina but sengasho ukuthi going forward ukuzifihla angeke kukusize ngalutho njengamanje. But-ke angikho-ke lapha bengithi nje ngicela ukushela lawo mazwi njengalawo. Yebo sisi wami, ngicela isithathu sibeke. Kwenzakalani sisi, sibizeleni siwuthuleleni? Ngisacela usizo kuthuleleni ngenkinga engibhekene nayo njengamanje. Shuthi bekunemali ebengiyifixile bi-1.2 million and 46,000. Ngangiyifixile nje ngihlukanise kuma-account. So yayiphumele imali
ingane kwakuyimali yengozi yemoto. Kunomlisa ke bengizwana naye. Ngangitshela ukuthi mhlambe uze ngothando kanti uze ngeinhloso ezithile. Umuntu nje engathi uyangisiza nje kwezinye izinto engisiza ngineyinkinga nasemotini kuyena nje ohambela phambili nangamaphathe eyimoto engitholela because bengisebenzisa imoto ewudizili. Amaphathe emoto kadizili kuye angatholakali kalula. So shuthi kumlisa vele bewazi ngaphela bezizwana ukuthi nginemali. Wathi angilokhu nje le mali ngoba unesikhala ngakubo kumamncane wakhe kaMaphumulo. Kunesikhala nje ikhala ezu8 zeimoto kuhlukana kwazo. So yini ngingathengi imoto noma ngithenge uBuy abazofaka imali. Kube ngathi angizwisisi kushuthi ngiphinde ngilutheke. Athi kunamatekisi uzongifakela emzileni amatekisi into nje eyimali nje esheshayo le engahluphi. Hayi ngigcine ngiluthekile ke nami ngivume. Uyashabasheka njalo akahlali ndawonye nalomlisa lona. So ngifaka imali ngoba ngafaka imali amatekisi awu3 amakhwanta amawu2 ne-Sprinter. Imali le. Imali nje yahamba yonke. Yahamba yonke lo mali ngangikhipha nemali yemzilo 80,000 ngifaka nje imali imoto zayithengwa le wethi zingcono kuma Ocean le phambi kwagoli kuloko kuvela lokhuyana lapho kangasenzi mina ngoba le mali bengigcinela ukuthi umnikazi wayo njengoba reach 18 nje uzokwenzelwa iID ngimuvele kuyena nje lonke leli million kusukela nje ngo2021 ngigcinile le mali because nje ngase ngisebenzisile ngakha nje ngakhile nje futhi ekhaya. Ngineyimoto ebenginazo ukuthi nazo ibingihlupha ke imoto ebengiyisebenzisa mina. Awuyithenga ngani lezo moto? Ngangithenge ngayi imali yomntwana nganginemoto nje eyiveni ngase ngithenga imoto eyisikwele engangithi ngisebenzisa ukuthatha ingane. Waphinde futhi ngemali kabani? Ngemali yengane. Okay. Yebo. Ukuthi kufakwe imali ekhaya kube khona imali into ezofaka imali. Leso sikwele wasithatha kancane nje umfana wasekhaya ingane sasesiba nenkinga. So leso sikwele leso bese ngisilungisa. Ethi umlisa lo uyena uzosithenga lesi sikwele sithathe la sasikade sikhona ngiyosilungisa khona siye Panel Beat la engenda imali angazanga le mali lo 1.2 million and 46,000 ukuthi uphele nini kanjani ngoba konke bekwenzeka automatically yonke into bekuvele kufone kuthiwa nje faka imali ngifaka imali lapho angisazizwa nami kahle kwamina angisaphi umzimba wami angisekho right kwanami nje sengumuntu oseweak nje nasemzimbeni. Shuthi lezi moto ke zu2 ziyakhandwa ibuye ibe segcekeni kuba uDisemba ngigoduke ngemakhaya. Imoto ngazi ukuthi zikumakhenika. Ngithe mangibuya kanti imoto lezi ayisekho usefike wayintshontsha wayidayisa. Sengithola ukuthi lezi moto azikho idayisiwe ngomunye abemskemile ngoba kahle umuntu osebenza ngayo lento yokurobha abantu abaningi bebefika bezomfuna lapha egcekeni basho ukuthi ubarobhe kanje khona umunye wangitshengisile iproof of payment ka20,000 la ngazi khona ukuthi isikwela sisekho kumakhenika kuPanel Beat asesidayisiwe. Lesi sikwele sesidayiseka kaningi umuntu umesethu yamfonela akasambamba uselokho eziba ama calls akhe. Ngibuza ukuthi imoto ebengishiye egcekeni because wafica kukhona umuntu ebengimgcinisile ngoba sasise emakhaya sonke. Kukhona umuntu wegadile wafika njengoba imoto ayivele ikhandwa nje. Wafika wafuna ukhiye wathatha ukhiye wadayisa imoto yahamba imoto.
Ngibona-ke manje kuloku kureporta la efonini yami kureporta bakwa-track ukuthi imoto ikephi. Ngibuza ukuthi imoto ikephi athi kumakhenika. Shuthi ngalesi khathi beyikhipha amatheminali, beyikhipha ibhetri, beyikhanda, iyasho la kumina. Ngithi le moto iseqadi. Athena yayila vele ekhandwa khona vele. Ngibuza ukuthi ngo-11 ebusuku ukhandwa imoto athi umuntu okhanda imoto uyasebenza isikhathi abuya ngaso leso. Lento ngibona ukuthi ngiqale manje ngivuleka inkungu emehlweni ngoba benginenkungu. Yonke into beyenzeka automatic ngendlela engayazi nami ngendlela engayiqondi ngoba ngisho ukuthi iphelile imali angazi nami ukuthi iphele kanjani. Iyafakwa kwi-account abuya ngisendela amanye ama-account athi angifake kuyona angiwafake kuyona cause imali yakhe uye wanenkinga. Imali yakhe wafrizelwa ama-account ngoDisemba. Yafrizwa ethi-ke imali ayihlali kwi-account yakhe ngcono ngibuye ngiyifake ngala. Mengabe ifikile ngala, mangabe ifile kwi-account yakhe naye futhi ubekwazi ukuthi asende imali uthothi uzosenda u10,000 ezingathi uyanginika aphinde futhi lo 10,000 aphinde futhi ayithathe ibe ngakuyena lo mali le yaphinda ayithathe. So ngihambe ngivele ngifune ngetrack imoto mangithi ngiyafika imoto kuthiwa isidayisiwe. Kwayileke yami. Yena uthi imoto iyakhandwa. Ngithi imoto wayikhandwe emzini umuntu wayengakhandelwe egcekeni. Athe naye uzohamba uyoyilanda makuwukuthi akwenzeki kanjalo bayahluleka ukuyikhanda ngoba manje usekhokha imali yakhe. Ngivele ngimfonele phambi kwalabantu phambi kwalo baba nonkosikazi wakhe. Asho kubona semtingo ukuthi cha imoto ikumakhenika. Mase ngithi-ke mina kulo baba ngicela ukuthi ngoba ungenza isilima phambi kwenu ngicela simiyeke. Besizama ukuthi mhlambe ungenzeka asondele yini asondele kulo baba ngoba ubexhumana naye lo baba lo naye bengafuni ukumvezela cause washo ukuthi lento usolile ngalendlela ngoba naye wakhokha. Uyilo muntu okukhiphisa imali ungayiqondanga ukuthi uyikhiphe kanjani. Nalo baba wakhokha imali yaleli event lami imoto ingekho kuyena. Logbook yemoto lezo apha. Logbook yemoto njengoba ngisanda kuyishintsha ikuyena lo baba. Ngala kuseliliphi nama logbook alezi ezinye iminyaka ebengilokho ngiyithelela ngawo. Okay, logbook akona kwena? Kukhona okumina yes. Kuzofuna phela imoto ye-report stolen. So ke yebo baba. So kwase kuba into kanjalo. So sagcina sifihle kanjalo ukuthi angazi. So ngimfonele ngimbuza ukuthi lezi imoto kanti ekufanele ukuthi ngoba ugqume la sekufanele sihambe sobona imoto la ukuthi isebenza kanjani emzileni ihamba kanjani indaba yamatekisi. Waqala ke wagquma ke wangathi uyamuva uba umuntu obusy uthatha ama flights akukho la ngahambi khona. Cape Town koGoli kephi ayikho indawo angayihambi. Kanti nawathenga ama-quantum nowangawabona nama-quantum wangawabona nifuna lapha awujoyinswa khona. Kwenzeka kanjalo ila bese sesithi sizoya khona impela ke manje siyowabona kodwa nje ngafaka imali wahamba waye wathenga wathi angidingeki ngoba kukude lapha yana. No mana ngibuza lokho mina yabo. Yebo. Wafaka imali? Yebo ngangilonga ngisenda imali. Zawuthenga imoto? Umesho yena. Awuzanguyibona imoto? Ngangakayiboni. Awukaze nje uyibona? Cha. Isikhathi singanani uthumele ngase imali ukuthenga imoto? Before uthi ufisa ukuyibona manje? Mhlambe kwadlula 1 week ngoba umuntu obusy ethi usalungisa indaba yalama account akhe umuntu obengahlali ndawonye usese Cape Town mebuya abuyele athi uye emakhaya kubo eBhamshela. Imali yokuthenga lezi ikhalo eshoyo awukazi uye kulo session lo uyokhuluma nabona ukuze usayine wena ubone ukuthi nayo ipermit ngempela irentisela wena. Cha iyona ke process esasesikuyona ke leyo ukuthi kufanele siye khona waqala ke wagqoma ke lapho. But imali usuyifakile? Imali sengiyifakile. Wathenga ama-quantum ngawabonanga? Ngawathenga ngayifaka nje imali athenga ikhalo ongayibonanga? Yebo ngangigcina nje ngokubona ngiyibona engitshengisa efonini ukuthi inazi ke lezi imoto lezi. Kodwa nje ngikaze ngiyibone nje ngokwami because ziningi nje nezimoto beke njengoba ngike nganenkinga yale moto le wathi hayi ngoba ngisho ukuthi bengidomile nje enze ngathi umuntu oza nosizo kumina ethi kunemoto ekufanele ngiyisebenzise kufanele angithengele yona kunobaba omdayisela imoto lapha ngakubo so ucela ukuthi le moto le
uzothi mayithenge isetshenziswe mina njengoba ngisanenkinga yokufelwa imoto. Lo moto nje wangisendela kwagcina ngibolekwa imali, engibolekisa nami imali ukuthi kuhlanganiswe njengoba imali yakhe ingakaphumi nje. Futhi nalaphayana kusayi-process indaba ukuthi kungene amatekisi laphana ey'khaleni. Lo moto leyo ngagcina nje ngokuyibona nangokufuna imali zomashonisa kodwa ayikaze zifike kumina. Kanti vele usewumuntu osebalekile. Kusukela nje ngonyaka odlule ngamgcina ngonyaka odlule. Angikaze ngimbone kulo nyaka lo. Uyabaleka-ke manje uyabaleka cause lento ike yavela ngumfowabo. Umfowabo wake wangitshela isitori sakhe lo muntu kwanti ungixoxela nje ngaye vele sekonakele semoshile seyabaleka. Washo futhi ukuthi hayi inhloso yakhe bekuyile iyona nto asebenza ngayo. Lo muntu lo ukwazi ukuthi unezinto athi uney'ngcaba emzimbeni. Cela nje ukukudalula lokho ngoba nami ngibe nenkinga nje kanje cause ngiyayibuza manje ukuthi kwenzeke kanjani yonke lento ngoba angiyena nje umuntu odedela ngasemalini angifuna ukuqamba makwamina bengakayi-enjoy le mali ngoba nomnikazi wayo bengakayi-enjoy. Bengithi nje ngifuna ukumgcina kwayena mase ngimuvele kuyena ngiyigcine ifixwe abe neminyaka azahlakaniphe naye ayibone ukuthi uzoyisebenzisa kanjani cause imali yakhe le. But izinto ezenzakalayo ngabona ukuthi shuthi zizona amehlo umfowabo ngoba wathi kuney'ngcabo ayisebenzisa emzimbeni wakhe. Izona a-connecta nazo unento ekhuluma naye iyona emthumayo kumuntu iyona emtshela ukuthi lo muntu uhambe kuyena unemali uney'lwane. Futhi ngisho ungamvimba ngala makuwukuthi abantu bamlandela ngala uvela ashone ngala sesingahambi ngala kanti la suke evinjwe ngakhona. Imali yomntwana yonke yaphuma Robertson Fund. Ngathi kwaqala kwaphuma u-8 cause yaphuma kawu-2 kwaphuma incane u-8. Yini u-8? 800,000. Yeah. Kwase kuphuma ukuthi angisakhumbuli kahle. Kodwa nje yaba u2 something million imali. Wengakanani iphuma imali yomntwana? Ngicabanga u2022 bewela ko14 years. Yini ummeli oyokwenzela i-claim engazange ayenze i-trust account ukuthi imali yomntwana ivikeleke? Angazi ukuthi kwenzeka kanjani. Akazange nommeli ayikhulume leyo? Angikhumbuli. Wathi uyakwazi ukuyifixela ngayifiksela nje wangifakela ekhadini ngayifiksela mina. Ummeli womuntu ummeli wento Owomuntu. Baba budedengu. Ngoba ngaba asikho la sikhona manje kube. Yabo, but ngeke sithi somblame yena 100%. Ubuwazi kathi uthi imali akona yakho? Bengazi. But wayisebenzisa imali engane? Ngizosho njalo ukuthi ngayisebenzisa ngoba le mali ngoba ngisho ukuthi bengakaze ngiyisebenzise kwamina nje angikaze ngize beqala kodwa ngayitshela ukuthi mhlambe ngale ndlela engiyisebenzisa ngayo iyona nto ezongifakela imali kakhulu ukuthi izale le mali le yona le yakhe lomntwana. Angiyitshelanga ukuthi kanti sengiyaqoleka mina ngingaboni ukuthi ngiyaqolwa. Umnini wemali bazi ukuthi imali yakho yasebenzisa? Hayi ngangakaze ngize akazi. Ubaba wakhe? Angimazi. Manje njengoba imali engasekho nje uyazi imali yakho ukuthi ayisekho? Akazi futhi angazi ukuthi nokuthi ngingamqala ngakephi ngithi ngiyamtshena lento. Uyafunda? Uyafunda. Ikhona imali ukuthi aqhubeka e-university? Cha. Iyona nje le bengiyenga ngiyigcinile. Walimala ngala nomntwana? Uyilimalile nje ikhanda uyilimalile. Injani impact yokulimala kwakhe? Emphazamisa lo injury no? Ngizothi mhlambe kuya ngokukhula but into ebimenza nenkinga ukuthi mangabe libalele ophe aphume lokhunjana igazi ngamakhala aphathwe yikhanda. Izinto nje bezinokumhlupha lezo. Yini ekhona ongathi lengane uyenzele ngale mali yayo ekhona namanje engakwazi ukuthi ingane ithi nansi into yenziwe imali yami? Ngaphandle komuzi nje kokwakha
emakhaya because le nje bese ngigcinele ukuthi nje iqondane naye nje leli million ebengilifikisile nje bekuyilakhe nje lonke ngoba nganasekhaya cha ngakhile la bese kushoda ngakhe khona ikhona la but nje bengalone elakhe lo million ma uma ubukwazi ukuthi uli-access ujole ngalo yabo bengalone elakhe for the fact ukuthi ubukwazi ukuthatha imali nothenga ngayo imoto leyo mali bekwe yakho bengayona yakhe ingane yabo akuyona yengane if bekwe yengane imali ngabe namanje sakhona because la ubuthi ubuyifixe khona imali ufuna ngabe imali wayi-investor kwasayinwa phansi nomnini wemali kwaletha yonke into nezitifiketi zakhe zakwazi ukuthi kushiwo kuthiwa le mali njengoba ifakwa nanga umuntu oyikhipha masethene leminyaka engaka yabo ibingafiksiwe imali ya-investwa ngaye imali wena ubuyi-investele wena ngegama lakho angithi anginjalo akunjalo this is why ukwazi ukuthi uyi-access imali no angikublame sisi ngifuna nje ukuthi angithi siyakhuluma yabo siyakhuluma because ekugcineni angithi udinga usizo yabo ngoba iyathusa sisi yabo but ke akekho umuntu perfect mina where I'm sitting ezithuleleni ngiyazi ukuthi la ngaphandle kunabantu abasebenzisa umuthi kunabantu abahamba nezilwane kakhulukazi abesilisa nabo abesifazane bakhona sebesebenzisa imithi kakhulu nabo ngoba nani niyathakathina nabantu besifazane yabo iyaqala lento labantu beyigubhu laba behambe ukuthi bayadla simtshele uTirisha bakho ukuthi kulomuzi khona imali into njalo babuye bangene benza abakwenzayo yabo ikuyaba khona lekho singaphambili angazi ke manje abaphathi kodwa ikuyaba khona but for the fact ukuthi ke kuvele uze afike lo muntu njoba nawe uthi wena nithi unezilwane noma unezingcabo ufika vele ngoba vele iminyango nawe uyivolile imali yengane ayikho secure ngendlela kuyona kwakufuneka ifixeke ngayo ukuthi ngempela imali yomntwana izokuthinteka yabo uhlangana lapha nale ndoda ngahlangana khona la eNanda kephi eNanda ukuhlangana kwami naye kwakukubona enye yalezi moto lezazebile umuntu azebile yebo emotweni le isikwele esibona phela wesibona kama-mechanic and then uthe mesibona kusho ukuthi wabuza umnikazi waso ukuthi uba kwatholakala ukuthi umnikazi wakhona imina bangifuna ngosuku lokuqala bangangithola ngoba ngangehla ngenyuka ngibhizi ngikhanda le ebisegcekeni ekhaya imoto so bangithola ngo-day 2 bafika ngingekho bangilinda ngahlangana nabestobhini ngehlekethe ekusini eshethi uyayithanda le moto ufuna ukuyithenga ukuhlangana nje kwami naye kwakuwukuthi yena uzothenga lesi sikwele kanti naso wayazi ukuthi ekugcineni uzoseba lesi sikwele kwaba ukuthi before sithengwe ku-mechanical la i-panel beater la sasuka la ka-mechanical sayo panel beater la kuwukuthi sasingakhenikekile-ke kahle ngigcine si-panel beater ethi ngwavele ivele la yi-local ucela ukuthi asikhande lesi sikwele uzosikhokhela ngasigcina sikhandwa because nami bengisibona daily and daily kodwa ukuhamba kwaso sahamba ngobusuku ngibone sesingekho sengibuye emakhaya kodwa esithatha sika-mechanic nijola nenike naye ngoba phela ufika azothenga imoto wayithenga imoto ngiqala wayithenga imoto yona le ubengakayikhokheli ibisalungiswe yebo ibisalungiswe ubengakayikhokheli ungena kanjani kumjolo umjolo kusho ukuthi-ke ngalesi sikhathi ngihamba ngimane ngiya eThekwini ngiyochecka le moto le bengilokhu ngikhanda cause yona yayinenkinga yama-inject yayikhona iswish yayinenkinga yakhona angifonele angibuza ukuthi ngiphi kusho ukuthi nje kahle kahle ngase wese Uber wami ethi uyangisiza angihambise angibuyise angihambise angibuyisa kakhulumi nje njalo lezo yitori lezo kusho ukuthi kahle kahle usangisefa angibuyise angihambise angibuyise wagcina eproposa-ke hayi futhi sangajola eproposa ukuthini useyashela-ke manje hayi
ukuthandana kwami naye kwaba ila esasofuna iswish yayo le moto khona isensa yayi-odiwe isuke eMaritzburg kiwa le khona le ndawo kuthi iStephon Liza. Sasiya lapho-ke siyohlangana nowadlula wangithatha lapha ekhaya. Sahamba solanda lo swish le asibange sisafika la sasiya khona. Sahlangana nengozi yemoto emgaqweni nje sise kwi-gravel siyale koFon Liza siselanga mothosele emgaqweni ngakondwedwe. Sangena engozini yemoto, imoto yafa, emotweni esashayisene nayo kwafa abantu. Ubani wenze ingozi? Wenze ingozi? Angazi laphana ukuthi ngathi ubani owenza ingozi ngoba hayi phela afika amaphoyisa ngithi egcina sekuhlonziwe ukuthi ubani owenza ingozi. Ngangaseke ehamba icase. Ngagcina nje ngaleso sikhathi amaphoyisa shuthi bayi-attenda nje bebodwa lo into ingozi lo muntu we-driver esashayisana naye wayephuzile egijima ehamba kulele nithu. Okay. Usho uthi-ke umuntu owenza ingozi ulo emotweni. Nangazi ngoba zadibana ku-wrong side. U-driver wona ngithi yazi u-driver u-driver ngithi ne-license. Yebo nginayo. Noma wayithenga ngoba nakhona imali. Lutho. Pho manje yini enzima ukuthi usho ukuthi ubani owenza ingozi because nakho manje uyasho ukuthi wayedakiwe ehambeleni nini. Yini enzima ukuthi usho ukuthi umuntu owenza ingozi ile moto yesibili yangena kuthini? Ngakusho na kanjalo. Yazi sami. Ngingasho na kanjalo kodwa nje. Yabo nje bongibizile ngize la. Nginabantu abangilindile lapha ematiko nje bakumnyama kanje onongibizela etafuleni. Abanenkinga yengane lapha enxele hotiko lo shitotolozi yayo. Bangilindile la eNanda. So ke kuwena if wena ubiza uthi asiza la zithweleni bese uphinda futhi wena ungabi neqiniso kuwena. Anthi yeso. Njengoba ngeke ngasho siqaleni ukuthi uwena ozenza isilima njengoba ukuthi ufuna usizo lokhu uyifihla ukuthi abantu bazothina ngithi yabo kube kuwena oyifaka emgodini singayifaka intambo thina but ngeke kodwa thina siyothi sikubophezela ngentambo onofuna kubamba intambo ukuze ukwazi ukudonseka emgodini yabo nami manje njengoba ngikubuza nje sengiyakuthola ukuthi kokuningi okukhulumayo ngathi iqinisa lekho la kwena yabo ngibuza into esimple ukuthi nani hamba ngemoto ubani owenza ingozi yabo mhlawumbe i-answer ngize ngafika kona because phela 2 minutes yabo ngoba khona sengigubha ngithi yabo ngoba sengifika ukuthi unayo ne-license ubu-drive yabo ngoba khona into engifisa ukuyithola wababona abantu abashona nengozi nemoto. Yebo ngababona. Ukuthi bashonile? Yebo nje khona ugogo washona same time. Bangcwatshwa bani? Kuthiwa bangcwatshwa lo driver lo sashayisana kanye naye. Esashayisana naye. Wayenemali? Angazi anginasiqiniseko ngoba ngisho ukuthi mina lo into yayihanjwa uyena. Mina nje ngangingekho awulimalanga engozini wena? Bathi ngalimala kancane. Obani bathi? Ngahuzuka. Angithi sihleli nawe la wena osemotweni. Umzimba wakho lo. Uyazazi wena ngithi. Uma ushayekile la uyazazi sibaza ukuthi engishayekela kunenhlungu. Ngiyabuza futhi awulimalanga wena engozini yemoto? Angilimalanga kakhulu ngahuzuka nje la ngathinteka la embalini. Wasuka emva khathi singalane la kwenze khona ingozi wasuka ngani khona? Wafonela umfowabo ukuthi ezezosilanda ngenye imoto yakhe le yathathwa ngebreakdown yayiswe police station. Okay. Ngizobuya kule. Ubani obazi ukuthi wena unemali ephumela ka Rotex Fund kubangani bakho la eNanda la tafuleni? Nazowathi akekho bengifihla. Ubungafihli because nansi imali yedeliwe 1.2 million. Ubani kubangani bakho noma kubantu obuclose nabo because nothi ukuthi abekho abantu bebazi ukuthi ingane yakhe ishayiswe imoto uhamba wena iclaim ya RAF umntwana wakho. Ubani kubantu osondelene nabo abala eNanda la etafuleni noma nothi etafuleni around la ngithi yabo ebebazi ukuthi wena uphunyelwe imali.
Hayi la etafuleni akekho waziyo noma bebazi ukuthi nginemali kodwa bebengayazi ukuthi iyani. Oh. Usho into eshoyo? Hayi la etafuleni cha. Ukuthi ngiyafika la kade ngingahlali la. Uhlala lapha? Bengihlala eNanda ngase 320. Khona ke 320 lapho. Nabangani nakhona. Ubani kubantu ngibuza ukugcina manje lo mbuzo before ngiqhubeke. Kubantu abasondele nawe. Bebazi lapho makhelwane khona makhelwane bewazi. Ungathini mawungathi mina ngithi ngisola ukuthi lo muntu ukuze afike kuwena kukhona umuntu mhlawumbe ayehlangene naye kubantu wena wabaxela ukuthi unephunyelwe imali ukuze yena ngoba phela nawe ufika njengomuntu wesilisa ulengisile akanye umuntu wesifazane ufuna afike ngokuthi akwazi ukuthi akushele endlela azokwazi ukuthi athondele eduze kwakho kuwena ukuze akwazi ukudirana le mali wena. Akungenzeka na kanjalo. Cause ngisola la ayibone khona yona le moto la yayipake khona. Lo yababa la ngangikhenika khona ukuthi uyena athola istory sakhe cause yena angazi ngaye. Wazini ubaba? Ubazini? Ubengazi ukuthi imali yani kodwa ubewazi ukuthi nginemali. Wazi ukuthi nemali? Ubebona ubekasho. Kodwa ukuthi akafuni ukuyibhadlaza kodwa ubeke sikhulume bekasho bengibona ukuthi cause ubeshe ethi nginokwenza izinto zenzeke nje ubewazi lo baba besiclose naye cause angithi ubengisiza engikhandela nokuthi nje ngithenga izinto ezibize ebuza ukuthi ngoba angisebenzi imali ngiyithathaphi intontoni nami ngidrayiseke ngithi hayi ngiyacela nasekhaya bangifakele kodwa ngibone ukuthi uyishayela amakhala. Bengikubuza le ingozi abangifisa ukuthola ukuthi ubani wenza ingozi. Ngifisa ukuthola ukuthi mawukuthi mhlawumbe uyena wayeyikhozi ngamasibomvu vele ingozi but ke angisezokugena kakhulu lapho ngizoyishile ngale. Nikuthatha isikhathi esinganani ukuthi nize nimbathe naye after sen10 naqala na propose indaba zomjolo. Kube isikhathi esinganani na ukuze umqome bese kuze kufike ekutheni ukuthi usungakwazi ukuthi uyamthemba nangomzimba wakho ukwazi ukumbatha naye. Mhlambe kwangithatha before uphendule. Uma uyikhohlisa uzikhohlisa wena. Ngiyacabanga ukuthi ngifuna ukukhuluma into eziqiniso. Ngoba kunesonto nje laphelayo and usuku nosuku sasiba ndawonye. Mhlambe esontweni lesithathu mangingaphosisi. Laphela isonto lokuqala laphela isonto lesibili laphela. Kwase kuba isonto lesithathu. Nakhona uqala kwami ukudibana naye kwakuyilona usuku lengozi leli. Wathi yena udibana kanjani? Ukudibana nje ukumbatha naye wathi hey nanivuka ndawonye naye. Yes wathi noma nabuye engozini nahamba nawe lala naye. Yes wathi asike sambe nje siyojabula so celebrate lolu suku sicishe safa. Sisobabili ilona suke engadibana naye nje ngalo cause asange sibhedlela ngoba sasingalimalanga thina kakhulu. Nibulela abantu. Ngiyakutshela. Seniyabuya niyokwenza umkhuba. Niyo celebrate. Washo nje kanje and ngiyayibuza ukuthi lonto ithini mina ngiyakhona ngiyibuza manje nami because angazi ngoba ngisho ukuthi angazi ukuthi bengiyidomo kangakanani angazi. Yabona sisami angikho perfect nami nginamaphutha ami nami. Nami ngineyami nje past engekho yinhla nami not judging you angithi yabo. But bengiyakhona kulokhu njengoba ngibuza indaba zokwembatha nokuthi ukuthi ngifuna mhlawumbe ukuphenya amapiti kodwa yakho yabo nesinene sakhe no. Ngiyakuloko ukuthi ngizwe le part yokuthi uthi unezincabo ukuthi njengoba ngisho ngithi baningi abantu sebesebenzisa imithi la ngaphandle. What if uthi welala nawe kusebenzisela umuthi ethenalale nawe bengifuna ukuya kuleyo part. But ke nakho sengathola ukuthi ke uqala kwenu ukuthi nenze ucansi nalenza ni celebrate ukuthi ninqoma abantu lapha ngemoto nasinda nina kunokuthi nisindileke kunokuthi nithobe ngabantu abashonile lapha na but ubona yena ukuthi hambani niyokwenza inkonzo sekamereni. Okay it's funny ke nawe ke wakwazi ukuthi ke ulutheke kulokho nambatha yabo impilo iyaqhubeka on. Apha amalotbook emoto ngamanje akhona mangaki? Akhona lesizuthu. Usho ukuthi amalotbook original? Yebo.
Usho? Usho kanjani ungakazi uyibona ezinye imoto? Angathi amakhoda makazi wabona. Ubona ithombe kuphela. Sengisho lawa. Maphi? Sengisho lawa lezi moto lezi azibi lezi zama ithathile angisho lezi angaze ngize ngwabona ama-logbook akhona kaze kufike kumina lokho. Asithathele ukuthi imoto ezingekho lezo. Yebo. Zingaki? Manje ziwu-3. Nasithathe njengokuthi imoto ezingekho lezo. Asikhulume ngalezi-ke ama-logbook othi akhona kuwena. Lezi azebile ngoba phela ungiskeme imali nalezi moto lezi. Imoto ni? Iveni. Nani? Isikwele. Eskizi neveni. But amaveni abeyi-2. Lena enye sayidayisa. Lena enye ngayidayisa nakhona futhi ngatholelwa uyena ibhaya. Imali yakhona ngiyayikhansela nje indaba yayo angingayibeki ukuthi wayeba leyo ngoba ngayidayisa noma imali yakhona nakhona yayithi kube ngathi iyona ekhanda lezi moto ngoba ngangayitholi yayithi mayifika iphinde futhi ibuyele back kuyena. Ubusuhlala naye kini? Cha lutho. Ubungahlali naye kini? Cha. Usho? Ya bengahlali naye ekhaya. Ngisho. Ngisho. Ubelala kodwa kini? Wake wayiya. Waye abantu ukuthi abamfuna bafike lapha nakeni uthi bafika lapha bezomfuna igcekeni kini? Lo qala umakhenika wayazi ngalendlela ukuthi angithi wayefikile ezokhipha ama-injector lemoto le ayidayisile. Manje labantu laba baskemile lesi sikwele lesi wabazi ngayo umakhenika because watshela umakhenika ukuthi akamfunela ibhayi udayisa imoto so bahamba bayobharela lo makhenika bamqhuba ukuthi akabatshengise la abamazi khona lo muntu. Waseyeza ke lo makhenika la ngoba phela wake wafika ezoyibheka yona le moto linenkinga wakhipha ama-injector lawa angakabuyi ngoba yahamba ingena ama-injector kwayilapho yadayiswa khona. Uyakwazi kubo kwakhe? Yebo ngiyakwazi. Wake waya khona? Yebo ngeke ngayi kodwa ngilalanga. Wabona ngani kubo? Hayi ngabona ukuthi kubo. Wabona ngani ukuthi kubo? Ngafica umalume wakhe nomfowabo. Bathi abafowabo? Uma ukuthi wayebakhandile. Mina ngithi ngakwazi ukufika nentombi yami ngithi uzothi udadewethu yebo. Hayi nesiqiniseko cause ngiqiniseko naso. Ngake ngabona isithombeni. Ubonani isithombeni? Ngibona khona laphana kubo. Shothi nemoto nesiqiniseko sokuthi imoto zikhona. Ngoba uyabona isithombeni naso. Ngangatshengiswa yena ngangitshengiswa umfowabo esemdalula naye ubuyena cause umfowabo wake wafika wayi-explain inkinga yakhe naye icasulo ukuthi lelo book isishintshi itekisi ngiyazini ukuthi selibizana uselikhokhelileni lesi sikwele njengoba nje sikhandwa nje. Wase yachaza ukuthi kanje ngathi mina no bengingakwazi lokho. Wathi unalomkhuba wakhe uvela fone athi anginikeze ID kanti izinto asuke eziqola abantu akazibhali ngayo ngisho nemali ibuye ingangeni kena uyithatha ayiseve ngabanye abantu. Uphi manje ukubalekela? Uyabaleka uyajaha left right and center akekho. Ngisathandana? Cha. Noma usinomunye umuntu wena? Hayi anginayo omunye umuntu. Ngi-right. Hayi, musu uthi right wena hayi ngi-right. Musu zenza into engcono la. Hayi ngi-right. Musu zenza into engcono. Wade umbeka esifubeni ngakithi. Umuzwa ngaphakathi ngakithi. Hayi no. Ubungamuzwa ngaphakathi? Hayi kwakuyilwane zakhe lezi zayidala lo. Awayibona nelwane yena? Kuyena? Ngeke ngibona ngendlela engenza ngayo mina ngidedeli nje emalini so. Lokho udedelile nje musu ukuthi udedelile imali sesi. Ile moya yakhe nje kaSathane. Okay ke. Angiluthe ngayo. Where to from here? Yini esuyenzile? Into engingayenza emva kokuba sengitholile ukuthi ayibuye imoto zamazikho kanti futhi vele lo muntu akasabambeki. Ngike ngazama ukuthi ngihambe ngemaphoyiseni ngiyobika udaba lami. Athina amaphoyisa athi hayi lento ayingangawo ngoba inanemali enkulu angihambe ngiyofuna ummeli ngahamba ngaye enkantolo eBridge City
eBridge City ngifike ngifuna abameli laba bakwa-legal aid eBridge City base bengikhomba eVerulam. Lapha eVerulam ngabathola-ke abameli, ngase ngithola ummeli osisi wangi-advise ngokuthi no, bona lukhu usizo abazolikhipha basho kanjani amaphoyisa ukuthi angize kubameli ikhesi bengayivulile. Ngathi mina bathi laphana bazi le case bazoyivula bathini, noma izoba yisivili noma izoba yifraud, because lo muntu lo ifana nokuthi savumelana because ngamnika imali. Wathi ummeli ayikho lento abayishoyo because mase ngisichaza istory kuyazwakala ukuthi lo muntu wangifrauda, icase abayenze nje ibe ifraud le into eyicriminal le. Ngaphinda back-ke ngahamba-ke ngaya khona-ke base yasho ukuthi makuwukuthi angilitholi usizo ngicele lokhunja wakhona, umphathi wakhona. Wase yasho ukuthi makwenza futhi nakhona ngingalitholi, wangitshela ukuthi ngidlulele kephi phambili ngiyocela khona usizo. Nayi nangampela ngifike-ke ngiphinde laphayana. Mangiphinda ngimtshela usisi wafika laphana oyiphoyisa engisiza, wase yahamba wase yangale eyobikela abangaphezulu kwakhe. Hayi wabuye esethi hayi sisi, udaba lakho bayalazi. So mina ngiyazi lento because ngangifikile okokuqala ngasichaza istory baphinde babikela yena lo umphathi wabo futhi loyo. Wase yabuza ukuthi ubani, ngamusho ukuthi ubani okwabani. Oloku yena wangitshela ukuthi angihambe ngeBridge City. So mangabe wathi usisi angilinde ngingene komunye umnyango, ngingena komunye umnyango wabaseshi. Ayi ngasichaza-ke istory sami-ke bangiphenyake la ngabuya khona ngiphethwe yikhanda. Indlela ababekhuluma ngayo abaseshi labo, lo umseshi nje khona umseshi nje akangiphathanga kahle. Ukuthi njengoba angithi uzuze ngiqala ngathi iyacasula iyacika yabo lelo daba yabo. Yeah. Mhlambe la ngisho ukuthi mhlambe wayakhuluma kanjalo but nje yabo nami ngikhona nabantu futhi abazolalela le story sakho nabo ngiyazi ukuthi bazoreact ngendlela engafani. Okay, coming back to into enzenze zokuprova icala khona noma uzovela ufakazi but ke okuningi awufraudwanga ukuthi mhlambe kwa fraud signature na mhlambe kwatshopha ikhadi kokhishwa imali angithi yabo uwena owamtransfer imali angithi yabo willingly yabo. But kodwa ke ngenhloso ukuthi nayo wayekulutha ethi sokwenza ukuthi kanti uqamba amanga. Yabo ngakwenza. So ke kuma transaction onke angithi kuzobe kuvela imali wayikhipha and again lo muntu lebeqola ngayo kwalento ukuthatha iaccount imali yakhe istakile iaccount ifreezile ubezama ukuvika khona ukuthi kungalokho ingena le proof angithi yabo ukuthi i-transaction isuka kweni yakhe. That's why ube divert imali iqhambe ngamanye ama account yabo. Naye futhi uthi bekuneze 10,000 ngithi bengakunika sadle beyotransfer. Yeah. Yokuthi azama ukuthi nobe sithandana ishathi ukuthi imali ibikwazi ukuthi circulate between naye ngithi yabo. But ke that is the matter of a court yabo. Yeah. Sinasibona abameli asizona inkantolo lethi the court will be yabo judge because le matter ayikho ayifall ngaphansi kwa small claim court. Small claim court isebenza ngo-20,000 ibheka phansi but le imali ebala la inkulu kabi le mali malini 1.2 million 46,000. Yes. No ukuthi 46 ngathi phela bungasadli ngqondo kule mali wena. Angithi le mali le ile ebiphuma lapha ya kule bengifixile. Ngisho ukuthi ke awikhipha ngaphela yonke mhlambi injalo wayithi xhenga la mhlambe nawe ubukwazi ukuthi ubuye kubekhona imali esebenzayo kule ku 1.2 esikhuluma ngayo. Uyikhiphe yonke wayithi fuqa kuyena. Bengikhipha nje ngiyikhipha nje. But i-account la kwi-service bezikhona phela imali bengibuye mhlawumbe ukuthi ngiyathenga i-gross kodwa nje imali ayikhona ngalesi sikhathi kwakuyilowo mali leyo. Okay, icala ulivule enkantolo no police station ngithi? Yebo. Okay, inkantolo kephi? EBridge City inkantolo. EBridge City. Okay. Kodwa icase ngivele la police station eMjebeni. Ufuna uthulela kusize ngane ke njengoba umbizile lama. Into engicela ukuthuleleni ngisacela ukuthi abanje lo mfana lona angibambele lo mfana lona kubuye izinto zami zomntwana zonke back then aboshwe kusizakale nabanye ngoba lo mfana lo usombiza ngomfana thatha isithanda sami bungambizi ngomfana sithanda. Jehova Nkosi yami. Bungambizi ngomfana.
lo mlisa lo kahle impilo yakhe le and into eyenzeka la ngobo December uke waba nokuphithizela kwakukhona amaphepha washiya kumina kanti lamaphepha lawa wathi ngimgcinele obuye wathathe kanti lamaphepha kunanama lokhu nje kunanama affidavit awu3 awabhalile. Loma affidavit lamaphepha ngiwafunde ngiwabheke manje ngoJanuary sengibuye emakhaya. Ubhala ama affidavit kushuthi khona inkinga eyenzakala kuma account akhe nami ngendlela engibona ngayo ngoba ubengaphela impela emabhenki echaza ukuthi ingathi freeze amabhenki akhe because wechaza ukuthi manje uyishintshile la wenza ubugebengu washintsha la kuma affidavit uthi kunezimoto ebengiyithenga kuyena ingakho ama account akhe abanenkinga efreeziwe mina bengimdayisela kokuqhubeka bengithenga kuyena engidayisela imoto because umuntu webusiness ezinye imali beyibuye ingene futhi ke nezisuka na ngoba unenkampani ama security nenkampani ama truck. Two things before ngivala kwamanje because sizoba no part 2 wale case okwamanje njengoba sibile sizozwa asikwazi ukumention igama lalo muntu njengamanje but sizoba ne follow ngapha yale video ngithabule interview sishuthe kanje la khona izobe selivela khona igama lakhe sesitholile emaphoyiseni kwaqinisekisa ukuthi likhona icala oluvolile lisenkantolo oluvulele usibanibani wakasibanibani ngiyabo siyobe nathi sikwazi ukuthi sime la silisha igama lakhe yabo ngokusemthethweni sithi lisho wena igama ukuthi la eprocess uvulele bani icala okay ilokho oqala ngithabo okwesibili sebeyazi ekhaya ukuthi imali engane usuyidlile neso cha kuphi ekhaya Sendwethu yebo naseBizana namakhaya u2 iphi ingane isemakhaya phi isemakhaya noma elalini yebo khona umama naye akazi ukuthi imali ingane sekho manje iyona into edala ukuthi ngingafuni ukusheshe ngivele ngoba umuntu ongaphilanga unanesifo senhliziyo. Yabo ukuthi umama wakho uzambulala? Ngahamba nje same time mangizwa lento. Ivele into emhambisa ezibhedlela le. Uma ngase lengane yakhe igule manje. Noma ngikuthi phela ngoba for uma kwenzeke into ezodinga imali angisize lo gula ngelibeke eceleni ngithi kwenzeke into ezodinga imali. Ikhona imali ukuthi uyisize ingane? Ayikho. Angisena nje imali kwibank mina ngiyigcinile. Okay. Ngicela ukuthi sibambe le interview la. Ngisawuphuthuma ingane lapha la kuthiwa incilo hotiko lo shitotolozi. La eMatiwa. Namhlanje umhla ka4. Umhla ka4 namhlanje. Mhla ka4. Kusasa ngisesibhedlela mhla ka5 kusasa noAlwande eCosalbet. Leso ngiyazi date umhla ka4. Andulesini kusasa. Ngicela ukuthi mina nawe ngomsombuluko sihlangane eMtshebheni. Okay? Angithe icase lapha eMtshebheni. Icase number la ngithi. Ngicela ngisendele WhatsApp case number. Okay. Okay. The follow up video sizoyenza lapha nawe eMtshebheni. Okay. Sesibona ukuthi ke nathi sesibonile ukuthi ngama avenues of laws ikuphi singa-advise ngakho nesingeza ngakho sithi cela ukuthi sikubeke laba bazokwazi ukulekelela to advance ukwazi ukuthi uthole justice if possible ukuthi ukwazi ukuthi recovereke whatever ungarecovereka komntwana because akona kwakho. Yebo. Uyayithanda ingane yakho? Kakhulu. Usho? Ngisho. Uma le ndoda yayithi ingane yakhe ibulale? Awubo. Musuthi hayibo. Awungeke. Awungeke. Angiyangikwazi ayibo. But nathi imali yakwazi lokuyikhipha. Imali phela ngoba imali impande yesona. Angiyazi nami yayiphuma kanjani kodwa nje sekukhulunywa ngenye into phela manje mase kukhulunywa ngokubulala. Uyakuthokozisa ekamereni? Nanijabuleni? Kusa interview? Sayiyona impela. Hayibo. Sayiyona. Ngibuza lento. Angazi. Ngibuza le nto ngibuza ngoba uma kuze kufike kutheni ukwazi ukuthi ke
ufaka imali ngisho ungekho eduze kwakho transfer nje ngithi transfer yini kanti le ayingayenza mhlawumbe ukuthi ikuvumise into njengalezo yabo nama angazi ngoba nje imgilingwane nje angazi imgilingwane yakhe nabo nje akusimina ngedwa angithi nabana laba abantu besilisa wabakhokha angibazi bona mina basazovela mina ngibizo wena basazovela nabo besho ukuthi ubaqolile ave kuyibinda okay wakudlisa angiyazi angikho sure okay cha ngibuza lokuthi kuze kufike la khona ukuthi umuntu umthemba ngendlela ukuthi wenze noma bene ngisho kude kanje utransfer lezi imali enkulu kangaka imali yokuthenga iquantum naye ingalethwa kwena ungabikho nawe siyokubona egarage uyikhipha ulengisa ukhiya usike ribbon yebo yini le ingenza ukuthi uze umthembe ngaleyo ndlela yebo hayi nama ngiunderstand ukuthi yini angazi yazini ngitshele mina umjolo hayi ngeke angifiki nje nomjolo ngayo nangu ke phela hayi na owakhe uvele wahlula awubanjwanga phela inkunzi zama ukuthi uzwanga noma wathunjwa kodwa nami uyangixaka lo engifike ngawo sengimdala sengingakuthi onjani lo nje yingoba ubunga experience usu experience manje ngithi ukuthi how cruelty umjolo is yabo angazi ngiyaphendula ngithini kodwa akukho njalo shuthi nje angazi ngiyabuthi angazi sifisa inhlanhla sisengathi le ndlela oyiqalayo lempi oyelwayo engazuthi ungawina sizozama ukuthi kulele zimatches singakwazi ngiyabonga ngathi nganjalo akusalaleki nasebusuku nasemini akusalaleki akucabangeki ngiyagula kade ngiphuma ngingena ngisho naseyibhedlela ungayibulali yabo nje ukugula kwami nje manje bengiloku sengi-attenda nesibhedlela bese ngibona sekungcono nanalokho ukwenzani ukuthi ngivele ngiphumule uphumule kanjani kule nkinga engikuyona kuyaphunyula ngale hayi mhlambe bengolithetha phambili kephi khona ingane le odla imali yayo nesoka lakho ishene wena iyona-ke nje into ebingishaye kodwa nje bese ngifisa kube yikona bengingobona phambili siyekuhlwile singahlwile singazibanjwa ama-west inkunzi la ngicela ukuyiva le interview la okay kulungile singaze sibanjwe ama-west la nawo yebo ngoba niwafuyile la angifuni ngaze ngidize ibhano likaBafo la sekuthiwa nakho ngifele la kanti wena safuna ukujakha imali leyo yengane lenidle neshende lakho lungile dadewethu sizobana ngomsombuluko yazi ma okay kulungile kodwa ke zama ukuthola indlela ukuthi ekhaya walithola kanjani iqiniso ungathi yo umusuthi yo kunyanzelekile yeva inyani mayibe inyani ya bayazi abanye kodwa hayi bonke not abanye yabo nje abazali njengoba ngisho ukuthi kodwa abanye umnini akuyona yabe imali labo imali nomnini wayo owangena ngaphansi kwemoto wasinde kufeni mase sekuyiprocess noma ke nawe kuyophoqa ukuthi ungene phansi kwetruck ukuze imali yakhe iyophuma ikwazi ukurefund imali engane ukuze nawe uthi kunjani ukushayiswa imoto nami nje kwakufana nokuthi ngishayisile mhlambe ngangizukile angathi ukhuzukile wena wabuya nayo enjoy ngisho ngaye wabe ngithi sho le ngangizubhlungu obudlula obakhe mina buphi ubuhlungu ngokuthi ulimalile hayi awungakubuza ubuhlungu ngoba nansi imali yakho idelile no akukho kanjalo lungile sesami sizoba nomsombuluko eva inyama enzele neva musuhleka kunzima shema inyama enzele eva uzawuyihamba le ndlela njengokweqala kwakho uzawuyihamba umqansi into kubani uyenyukela kuzawuma lokhu wele eva ngangazi and futhi angazi nokuthi ngangenzani vele wawusemathandweni angazi nokuthi ngangingeniswa yini kwalapha wawusemjolweni kulungile South Africa siyanithanda bafethu naloku udaba lobuhlungu mind ama questions ethu nje yabo besibe singxole nosisi ama questions ngimnika wona but kubalekile ukuthi usisi akathola usizo nokuthi ke bafethu fundani ukuthi nivikele izingane zenu nivikele imali yezingane zenu agadeni amaqola impisi
eziza kunina zembethe isikhumba semvu. Kulungile. Siyanibonga. Siyanithanda, nisala kahle emakhaya.